Ubethela umuzi ngoJesu wena. Kahle ulichaphaza. Kahle. Abantu basebahlukene kabami. Khona indoda khona umuntu osilisa. Uthi le ngisamasenda kusho ukuthi indoda. Ngoba ngisho ungagulelwa ingane manje. Ingane zokuyisa esibhedlela kuthiwa asiboni lutho. Uyise kubathandazi bathi bathandaza asiboni lutho. Ifuna umuntu wesizulu. Mama uzoba umuntu osilisa osindisiwe uthi wena uthinta imuthi. Umuntu la ekhaya ungeni umzangane nje. Akuhlatshwa vuka. Umphetho nje umuntu osilisa. Ngisho nobaba njalo fawuzazi la unaba kuyihlalela. Uyihlalela. Ngoba uyogulelwa izingane ngelinye ilanga. Zife phambi kwakho. Ukhona. Uthi wena uNkulunkulu yokubusisa. Awunjela uNkulunkulu njengoba sibaningi kangaka sonke sikhala. Engasibusisa siphele kangaka. Njengoba sikho kuneyingane la manje mhlambe ingane zakho azikho 4 azikho mhlambe yiningi ngizazi mhlambe more than 8. Ingane zakho manje bayigula zonke la manje. Angithi awunayo amandla ukuthi unganikeza imali leyo inikezele. uNkulunkulu kwethina ngasiphendula kanjani umthandazo ethi sonke semntana. Kunabantu abanenkinga. Kunomuntu othandaza ashone nje. Lothi uNkulunkulu. Azafe. Ufana azayifela hluphe. Umuntu wesilisa fawube ne shortcut. Ukuthi hey mase kubhedela angibe ne second option. Mina ngiyakholelwa uNkulunkulu ngiyathandaza futhi. Kodwa ngisho ngithandaza angeke ngibala kunenkodwa nje ngiyasho ukuthi uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba nani bakithi engibhekile. Ngicela ukuthi ningikhansele ningikeze imali. Wathi umuntu lapho ukuthi angisazi ukuthi Facebook wathi kumina ngibuka ivideo wathi uNkulunkulu ngicela ungigcine wathi uzokugcina uNkulunkulu uzodlana. Uzobulawa indaba. Cela konke okusho konke into oyifuna uNkulunkulu yini. uNkulunkulu ngicela imoto napho phela imoto ngiyibuka kwabanye abafana. uNkulunkulu nginika imali. uNkulunkulu nginika umfazi onengqondo. Yabo. Ngoma uthandaza litho yathula ngapha. Awufuna ukusho straight ukufunayo. Kodwa into oyifunayo isho direct ukuthi kuhle ngicela iAbita. Hayi cha yaphutha ngithenga nje. Wasunemali. Cha nayo imali. Sengishilo ukuthi ke nakuhle nokuthi ngicela uNkulunkulu ngicela iAbita. Angithi mangakucela uyazi lelifana nani? Yebo. Fana ukuthi ngimdala ngingakuthiwa ngidla umuthi wamantombazana. Awu suka. Ukuthutha lo. Ulimi. Angayithiwa ngidla umuthi ukuthi ngiqonge izinto. Njengoba ngimdala ngingafaka ngidle mina umuthi wemali ukuthi ngibe nenhlanhla. Angithi mangabe usunemali unakho ayikho umuntu wesifazana ongakube nayo. Yebo. Uqinisa. Uma ngizothi mina ngifuna ukuyini uthumba sibomvu. Hawu jayisozi kodwa uthumba sibomvu. Mangabamba intombazane vele iqhanyele kufuna. Why iyuse yami ngoba umfana wena ufuna umuntu wenhlanhla ufuna umuntu okuphila ufuna umuntu wesithunzi abanye abafana bengakujoyini ngami uqinisile kulo muntu wenhlanhla kuza imali kuza yonke into enhle kuwena mhlawumbe mangabe unemali akukho ngekube nayo yebo fanele ukwazi no yebo siye sibona ngisho amadoda amabi uthi uyijona ngijona uthi umntwalo bang zombazi yini uma ngabe unemali yaba nakho konke uma umuntu wefuna ukusemqoka-ke muze ukufuna izinto ey'ngenazidingo uma ngizothi ngidla umuthi wentombi wani and oqala umuthi wentombi bangisidini ekengeni unyawo ngiyabafana abanye nakho umfana uthandwa izintombi kakhulu siyamnyanya thina ke fana umfana omuhle kuthiwa umuhle hawu kahle usabathe thiwa hayi chaza wamuhle usikhopha umuhle makwenziwani uzuba umfana nje uyilishama why mele ube lishama umuntu wesilisa ngoba iba umuntu wesilisa ngoqona uba ijongo udla umuthi wefabe uzobhala emashiyeni ufaka lemini uthandwa izintombi wena why zezikuthandile intombi awunamali uzozondla ngane izingane zabantu hayi wakhuluma mntaka ngoba usuqedile bayinvite usuku esithutha ngempela ungana ukuthi abantu ngana afuna imali hawu umuntu wesifazane azisho umnika ngemali esandleni kodwa ukuba nayo kuyakhosta ngiyabona uzomsusa abahlala khona mhlawumbe ujole eThekwini wena mhlawumbe siflight imali ene-flight awumnikanga esandleni ukuba khona kwakhe eduze kwakho kuyakuspendisa wena uma ngeke azadle ubhotshisi lo mdlayo wena ulale liphuza amanzi ngeke azakuza phela sizona iy'ngane ukuthi kuzothiwa uhlala kwi-back room uthi engane intombazane yabantu ey'dala ngesisandla sebekhile endlini enkulu sibadala kumuntu angahamba ayithi 1 2 3 ngilambeni wenza uplan njengempela wangempela so zona iy'ngane mfowethu kufanele ngempela umfana usadla umuthi wamantombazane
sidle umuntu wemali sinayo futhi hayi ngiyithanda leyo ngifuna ukuthi imali engapheli iqizelele la uma senginentombeni bese kwenziwani bese ngenzani ke uzoyinikani intombi eyiningi uma le mali singingana nje 4 iyo kunzima akulula ukondla ingane yini yazi ingane futhi uthi ujabule kumnandi ngoba sijabule ngene ikhotho ingane yakho noma mangana amavula ishuthi silele phansi ngabe ngisazi la iqiniso noma scam don't ile take a dose kufanele mina ngifolele leyo nto leyo ukuthi ngishawo numbers ngithi ngiqeda kufaka imali engane esisende iqulekile laphana hawu ngisabathe kufuneka imali ye crash kulena imali ye crash ngiqeda kufaka imali ye crash kulena yabo kuthiwa lena enye futhi yakho khona umuntu ufuna ingane eziningi ngesikhathi sisodwa ngeke uzondle zonke ngeke vele amanga komama bahlukene uzondle zonke kuyenzeka nibhuti njengoba uthi nezufo kuyenzeka nokuthi ke nawe uzondla zonke angizwa kuyenzeka ukuthi nawe uzondla zonke akunami umuntu phela mhlali nginemali kodwa ngalesikhathi ngithola imali kuyenzeka ukuthi ngingayifakeli imali mhlawumbe kuleyo nyanga yabo angithi angikho perfect phela nawe mawangani phela ingane angithi akuyona yami yebo ingane yabantu abadala haleluya nami kuyenzeka ukuthi ngaleso sikhathi anginayo imali ziningi izinto hayi ngoba futhi ngingenamali noma ngichwenza ziningi izinto angithi nginazo mina ngumuntu osilesi kuningi okungihlalele mina nje impilo yami idinga close to 200,000 a month izinto engiyikhokhelayo imali ephumayo kanje ngingakafiki kumina close to 200,000 or 80,000 plus izinto engiyikhokhelayo edinga ukuthi ngikhiphe imali so sometimes kuyenzeka ukuthi mhlawumbe ngigcine ngiqisile kule ngane ngafakela le siyoyibona mhlawumbe futhi kule nyanga leya ngiqise kule kade ngifakele leya yabo kwesinye isikhathi futhi uma ngabe ngibona ukuthi imali engivume kahle ngigcicebeze zonke yabo ingakho nami ngiye ngiqikelela ukuthi emafuni wena esokola ngiyithanda anamantombazana choose now phela mfika umfana ongenamali ipoint ke la bona kusungena abantwana nakutshela kahle ukuthi umfana ongenamonto akangimele kancane yabo nami ke angiyithandi intombazana engakwazi uku-afford impilo yayo yona yiyo yes ngoba angithi inkinga yini akufanele phela ugibeze umthwalo phezulu umuntu impilo yamanje ihlukene kami yakudala uthi wathiwa ngithanda nomfazi uthi angifuna asebenza ngifuna asebenza ngani bawumpansi izinto bafana manje bompansa vele kodwa mesuke endlini ezazi ukuthi mina ngimsebenzini ngiyosebenza uzosebenza kuyindlela vele phela umsebenzini liyabhupha kunami ngingasebenza khona language yasemsebenzini ilanguage njengoba uyiqonde wena ungani wakho mangenze lutho ekubane kahle wona ngagenqa mina kuya nokubwebs ilanguage yasemsebenzini abantu besebenza sona esikhathini samanje akuthi abantu asifani for nedingo zethu ayifani nendlela point of view yethu ayifani indlela sibonga izinto qinisile so mina nje ngokwami ngomnyuvu ngifuna ngami umfazi ongafundeki thandana ubani ongafundeki ana ngisho matric uthandana nami